Sithole, Jobe, Mondisa, phumela phandle ngoba kufudumele. Matshana, mhlaka zanhlansi zingamshisi, ziyoshisa abalondolozi. Maphitha, uThembu waseGubazi, abathembu bengakamwelase. Nikazi zimnyama zingamankankazana. Nyama kamaqoqo, abayidla beyidonsisana. Nina bakaMgidi, nina bakathakazelwayo, nina bakamqolo wadlula umqolo, nina bakadidiza umkhaba. Wandle uhambe entabeni, nina baseqhudeni, qomondo lumantiyane, olubuka umuntu lumethembise, sengathi lizomakhela umuzi kanti iphinde. Nina bethole intshobadeyane, Mthiyane, Sonomo, nina bakamkhwawozi, owakhawuza umdoda khawuleka, umankomane khawuza abalondolozi, nina bakanyawo zimthendelezi, Ngwenyedlela ohawini, nina basenyongweni, Phakijana kagezindaka. Suka bekhuluma, ubhande kaMtshiba, mahamba ngokuhambo eSwazini, luhuluhulu. Nyokeni, nina baselangeni, nina nabulala abathakathi njengoShaka, nadlula nawela uThukela, nina bakamGwayizi oyinsimbi engagobi. Sithole! Ubani loya oselapha? Ngithola ukuthi ayidinduna, hayi ngiyilande ngiyibuza awubabu uyabona etela kwamavoso hayi. Oh level kwamavoso akukho ngapha kwamavoso nawo. Usulahlekile. Yayi ngimthathe ngibuye naye ephoyiseni. Ngida iphoyisa nayo induna. Hayi baba ziphoyisa uthi induna uziyalahleka sikushe sangena ehlazweni. Umuntu obhekile. Induna bengathi siyibithathu izilwane uthe umphothi mayeseyibuka kodwa induna ibingathathiwe izilwane yakho obisi phaphatheke ngisho umlomo isiphisibu Kade ushibe zame zikhulu. sihamba ya ifake isonke selizolo Sanibonani. Yabezithi. Manje nje okuhlela akusekho malume sekukonke. konke usele ngesuyisi leli lodwa elimnyama esandleni sakho sokunxele. Kodwa kuvalela angithi yona inikezwe ikesi iyodwa futhi amakesi aphumile kwathiwa induna lenduna enekesi lawo lapha eCetshwa nje uthi yahamba yona le kesi kusho idlele eyodwa. Pégale,
ngakithi amajozi lapha kwakuhlaba lapha semthaleni ngaphansi kwenduna Masimba Mnyama kula khona kushaka eMlungisi intuzane yakhe uJembe uyeke lo ngale o number 4 mawusuka sequantamini bafabo kula baqhawe kuyena nango no black udlela ubi kuno white nawo unamandla amakhulu ngaphandle ke lapha nje banibona izinsizwa lapha siphathene ngehawu ngale ngemuva hayi kwaloya impela nje lapha ukuba mfana engaze fisa impela kuba intombazana okufa omncane kuyakhasa yafisa Domina Hampshire, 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 Hampshire. Hello,
Ay,
Halala sanbongela, halala, halala sanbongela we. Halala sanbongela, halala, halala sanbongela. Halala, halala sanbongela, halala, halala sanbongela we.